iKaizer Chiefs leyibhola, bayiphakamisa, yacengwa, yabekwa phansi leyibhola ngaphakathi ebhoksini, kwathiwa betha. Solomons oskwarisha ibhola enhle, yaqala emnatheni. Sompempe wathi iyo baphemu, 1-1. Sekusele imizuzu emithathu, 3 minutes left. Dylan Solomons, nqaku lakhe lesibini kwi-CAF Confederations Cup. Nqaku lakhe lesibini. Engaba uyayisindisa iKaizer Chiefs emlonyeni wengonyama. Bhola etretshwe kakuhle nguModi, ibinguVilakazi. Unozinti wayibamba wayiyeka laa bhola, iyamtshisa. Ayisikwarishile kakuhle laa bhola uDylan Solomons. USilva, uDa Silva uthe efika kwathiwa seyingaphakathi mntanam. Usompempe senyole kakade, sithi mayoqala ku-center line. Sesithi loo bhola mayoqala ku-center line. Nqaku elihle ne-wingback yaMakhosi.